Abagqugquzeli bemashi ebanjwe ngaphandle kwesikole i-Eddington Primary eThekwini basonge ngokuthi le mashi ngeke iziphele kuze kube zonke izingane zezisulu zezikhukhula zango-2022 zithola izikhala kule sikole. Zingama-26 izingane ezingakazitholi izikhala zokufunda kule sikole. Abalandeli benhlangano iMarch and March bayaqhubeka nokubhikisha esikoleni i-Eddington Primary ukuphoqa ukuthi izingane zemndeni eyakhahlanyezwa izikhukhula zango-2022 zitholelwe izikhala kule sikole. Umsunguli walenhlangano uJacinta Ngobese Zuma othweswe icala lokuphehla udlame emphakathini uthi izingane ezingama-26 ebezingatholanga izikhala zokufunda kule sikole basifake ngaphakathi esikoleni kanti balindele ukuthi zibhaliswe kule sikole. Alright, so sizoyenza sure ukuthi namhlanje ingane zala eSouth Africa njengoba zayithenjisiwe nje kusakhankaswa zathenjiswa nawe iConstitution ukuthi zinelungelo lokufunda ukuthi lelo lungelo siyale-enforce namhlanje. Sifuna ukubona ukuthi bazoyikhipha yini kodwa nje sesithe sizocela abameli ukuthi bahambe baye enkantolo bayosiphoqa isikole ukuthi siyifake ingane. I-uniform ikhona, ikhwama zikhona, ziredi ingane ukufunda yini engabavimba ukuthi bathathe abantwana babafundise. Nakuba umnyango wezemfundo esifundazweni uthi sixazululiwe indaba ezikhala zokufunda, kepha abazali bathi lokhu akubalungeli ngoba kumele bakhokhele isithuthi ngenxa ukuthi zikude izikole okufakwe kuzo izingane zabo. Ingane zethu njengoba sabazali la bayifakile eGreyville Primary which ingase eDurban Station. So i-transport yakhona i-900. Asi-afford ukuthi ingane singakwazi ukuthi siyise ku-900. iMarch and March isola uhulumeni ngokubeka phambili izingane zabo kufike e-Eddington Primary. Kepha umnyango wezemfundo esifundazweni uyaziphika lezi insolo. We never prioritize any foreign learners in our province, but we've accommodated all children in our schools, including at Eddington School. If at least one of the parent can say, we apply to a certain school or even at Eddington and we have been rejected. There's no a parent that can say that. Umphathiswa womnyango wezemfundo esifundazweni uSipho Hlomuka kulindeleke ahambele kulesikole kusasa.